Bangcwele, ngikhulume ngokuthi we need to have a part 2 wokukholwa. Kunaleli qiniso leli esingatshelwa noma esingabatsheli lona abantu ngobunzima bokukholwa. Yes, ukukholwa kakhulu kudinga ngathi ungaba nesambulo nomoya oyingcwele, so that you will have something that you will hold on to, that is conquered, and that you will bounce back to makufika izilingo nemoya. But isikhumbule futhi akusiyo wonke umuntu owambulelwayo. Ubunzima bokukholwa abasho ukuthi once you accept God njengomsindisi wempilo yakho, kunezinto ohlukana nazo. Once you are saying yes to God, you are saying no to comfortability. You are saying no to the life that you were living, that used to give you peace. Wena bocabanga kanjalo. Love, happiness, nayo yonke leyo nto. Once wamngela ukukholwa, kunabangani abasukayo automatically kuwena without you saying anything. Baqhela abangani. Kunabantu obocabanga ukuthi they are your people. Kunomndeni omunye ujikela even abantwana bakhe or abazali bakhe. Asibusho ubunzima bokukholwa because manje leya mpilo kade wena uthi iyona mpilo ekujabulisayo iyasuka, iyaguquka. Unfortunately nginenkinga ye-network. But once wathi yes to God, uhlukana nokwezwe, uhlukana nenjabulo yezwe. Bojatshuliswa amagqomu, ujatshuliswa hip hop, yizo zonke lezi zinto, yeah. But mangabe usunoJesu, sesiya lapha sesidlala odumo imkokstad, sesidlala ingoma ezizobuyisa leyanto. Once you are saying yes to ukukholwa, even your content iyashintsha because ayisekho into ongakhuluma ngayo ngaphandle kokuthi mina uNkulunkulu, I myself, mina sengilento lena efuna uNkulunkulu. If you were to say awuchaza ukuthi ungubani unolwazi, angeke ngikuchazele because ngilento lena uNkulunkulu ayibumbile wayenza yaba ngeyakhe. One day wafika ephusheni wathi izingalo zakho, wathi imilenze yakho, wathi ngikusebenzisile ukuthi kuzoba umlomo nendlebe yabantwana bami. Once wathi yes to God, you need to know that uyahlukana nobunjalo noqobo lwakho njengoba usuwamkela ukuphilela umoya oyingcwele, so uzokwenza njengalokhu izwi commands you. Bazothi abantu belele ebusuku wena awulele because that is where the evil spirits, the dark world operates. Deuteronomy uyakutshela lokho. Bazothi abantu behleli bedla kamnandi bejabula planning ngontanga bakho siya kuphi kunama events kunama concert, kodwa wena bese lithi izwi wena you are not belonging there manje. You do not belong to that place anymore. Hlala phansi uthi uhleli ekseni noma ebusuku lithi izwi siyazila siyakhuleka, uthi uhleli kufike izwi telling you ngescript sikaNkulunkulu uthi usuzokwenza into, kodwa bese kuba naleli izwi elikhulumayo ukuthi uNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu akasakwenzi lokho. Uzwe imhlabelelo namahubo, omunye ajikelwe even abantu akade bathanda, their spouses, omunye beseshadile, omunye akujikela umfazi wakhe, akujikela umyeni wakho. Ngoba manje akusesiyo lento le osifunela yona, but what God wants for you. Once wathi uyakholwa, kuyaliwa. Kuyaliwa. Asibatshela abantu ukuthi mangabe sesamukela ukukholwa silwa ekseni emini intambama. War is every day. Ukukholwa kudimanda ukuthi sizinze silazi izwi lakhe siligwinye njengoba asho kuJohana 1:14 wathi the word became the flesh. Kunzima ukukholwa. Asingakhohlisani bazalwane. Ukukholwa
ukukholwa akusiyo into eyenzakalela noma ingakho ubona abantu abaningi bengakholiwe bethi noma bekholiwe bangena ngomlenze owodwa, because ukukholwa once it's a full-time job. Ukukholwa kufuna uqobo lwakho wena ukuthi uzimisele yini uzolingwa left right and center, because lona omubi ufuna ukukhombisa ukuthi yena unamandla phezulu kaNkulunkulu azokakulinge ngemali. We all do know that uNkulunkulu akazwani nomnotho, ukunika lokho akubona ukuthi kukufanele, kodwa uyalingana uSathane usama ngazo zonke indlela azosebenzisa abantwana obazela abavundle esiswini sakho, asebenzise umama wakho, asebenzise your boyfriend, your husband, your wife. Ingakho kunezimpi esingasoze sasinqoba ngabathandazi, ngezinyanga, ngezangoma ezidinga ukuthi sihlale edolweni. Awusoze wanqoba mangabe uthola owesifazane ongakhuleki. Awusoze wanqoba mangabe uthole owesilisa ongeze ukukulida elekelelo umoya oyingcwele. Ingakho sinemishado eminingi kangaka ebhidlikile, ingakho sinamakhaya amaningi kangaka aphelile. Ngelinye ilanga kwafika umoya omubi kumina izongitshela ukuthi sibathathile ogogo benu nomkhulu benu. I asked why. Wathi because bebelazi iqiniso, bebezonikhombisa bantshele. Namhlanje sisele sodwa siyintshe edunguzelayo edukile. Ukukholwa kwethu kuncike ezintweni zomhlaba, ukukholwa kwethu kuncike entweni ebambekayo. Sikholwa mase sesibona, sikholwa because sibonile ukuthi sithenga imoto. Umuntu athi he mina uNkulunkulu ngingama naye, mina uNkulunkulu ukuthi, kodwa athi angalahlekelwe yikho konke bese atvela akekho lo uNkulunkulu, because yena uNkulunkulu umaze ngobukhazikhazi. Ukukholwa kufuna ukugwina ungakumumathi. Kushintsha indlela yokugqoka, bogqoka igcebhe, uyashintsha akekho okutshelayo, because even umfundisi fanele ashumayele, kodwa ashumayele ngezwe elizofika lithinta inhliziyo, lihlabe likuhlukanise nesono. Unfortunately ayikho into comfortable njengesono. Simnandi isono, ingakho-ke kunzima ukuphuma esonweni. But once wathi you accept uNkulunkulu, you need to. Kuyadingeka. Sebekubuka, sebekuhleka, sebesho yonke into, besibuza ukuthi unguba, kwenzakalani kanti ngonolwazi? Bo, ukukholwa ngoba samamukela uNkulunkulu njengenkosi nemsindisi, saligwinya izwi lakhe, laba inyama kuthina. Ingakho sizolokhu sibatshelile abantu uthi njengamanje I don't want you to preach the word of God, kodwa uthi bafundise, because abantu they are lacking izimfundiso zikaNkulunkulu. Akukho kungashunyayelwanga ngomoya oyingcwele, akukho kungashunyayelwanga ngezwi, kodwa abantu bafundisiwe yini ngalokho uNkulunkulu akufunayo. Ukukholwa kuphuca yonke into obuyithanda, kukunikeze okufunwa uNkulunkulu. Uthandaze wena, uthandazele umshado, uthandazele indoda enemali, uthandazele athi uNkulunkulu ayikufanele, mina ngizokunika lokho okufanele. Asikhulekeleni iso likamoya, the spirit of discernment, sikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, sizowuzuza umoya kaNkulunkulu.